Ntoyabantu. Budwa. How are you, sir? I'm good and you, my You brother? well? Nice to meet you. I'm Horace, my man. Have a seat. All right, thank you. Ngihlalela ngapha sis wami. Yeah. So, you know this lady? She's not a stranger. Yes, for sure. Yes, I know. You do know her. Qinisile? Yeah. Okay. Puti, ngizonishiya ne? Okay. Nixoxe, enjoy your dinner. All right. Enjoy your date. Mina ngizovele ngibe laphana ne. Awungidinga uzongibiza. Okay, no, thanks. Okay, sure, my brother. Thank you. While babhizi ngedina yabo, ngizobe ngihleli ngaphandle evenini noJustice. Sibukela yonke into eyenzakalayo on screen. They have no idea that we're watching. All right. Right. At last, but it was go born. Yeah, I'm happy. It's been 2 weeks, man. Yeah, it's been a long time. Chef has prepared a lovely meal for them. It's nice, it's romantic. Let them enjoy. So, nje uyimeselengana empilweni senze sibuyelene ufuna senze kuphi nje ufuna sikwenze Uyazi ukuthi angisindoda romantic party ngoba ungilethela ngicela nje yabona ukuthi ngishintshile indoda eshintshile yabona ne ngishintshile and then impilo izoshintsha since ke ungafuni sibonakale mina nawe sizoqhubeka sifihlane kuzokwenzakalana eish baby uyazi nawe indoda vele kahle ayikuthanda ukupostwa emjolweni nje hayi mina ngifuna umfazi angiphoste mina so since sibuyelene mina nawe angithi ngakuthatha khona umuntu okhona mfana akakwenzi next manje angake msakhuluma ngasempesini or mhlawumbe usuthola omunye umuntu baby ngikhuluma ngomuntu oyi-1 yabo njengoba ngibiza ngomfana usakhomba khona ukungidelela uyazi ukuthi ngibuyelane nawe bengisakuthanda kodwa ngiyamthanda umuntu engithandana naye ngizokucela ngibe ne-night nawe ngispend i-night nawe because kunezinto engifuna ukuyithola engifuna ukuyibona ukuthi kahle ubuqiniseleni ukuthi uyangithanda noma ufuna ukushintsha or ufuna ukwenzani wento yabantu kubalekile ukuthi ngazi ukuthi usazoqhubeka yena ungifihle noma usuzokwazi ukuthi ungiveze ngiyazi ukuthi uma sindawonye kanjani and wena ugcina usungifonela futhi ungitshela ususho ukuthi uyangikhumbula ngisho kwenzaleni nje ukuthi ayikho indoda ekujabulisa njengami so ngiyacabanga ukuthi those moments kuwena hleze zikhona engqondweni nasenhlizweni yakho so ngiyazi ukuthi namhlanje ukuthi njengoba ngicela i-night nawe siyokwenza lokho ngifuna ukuthi ungikhombise lo mthando ohlezi uthi wena usushintshile usunalo baby yeah vele mina uyazi baby ukuthi vele yona ndlela leyo ngikhombisa ngayo ukuthi yeah ngithanda kangakanani vele kumele ngijabulise. As men, we know what we want. Why are women still confused? Ngifuna ukuthi uhambe nami endlini and ngilale endlini yakho without sex. Wow baby. And since wena uthi ufuna ukushintsha, ngifuna ukuthi namhlanje ungipost ebusuku on WhatsApp, on Facebook. No, ukuposta ngizoposta namhlanje. Nasizoyibona le. No, ayikho sizoyibona uzoyenza namhlanje. Because mina namhlanje angifuni sex.